valelwe nomjikijelwa futhi wena. Hayi ukuthi kanti uKhuzani ukuvalele after 2019. uKhuzani wakuvalelwa way before nje kusaphila umjikijelwa futhi hayi nokuthi esaphila umjikijelwa, esavalelwe nomjikijelwa. Wawuvalelwe nomjikijelwa wena. Abantu ocindezelwa nabo la, wena akusacindezelanga uKhuzani after 2019 futhi. Akusewona u2019 after igcwalisa futhi sawa ucindezelwe wona nomjikijelwa futhi. Asinandaba ukuthi uthoge bake kwenjani ngoba Mlaleli wami, cha angithi angiqondise la igwegwe nami njengomuntu ke ovelile la kukhulonywa ngezinye zezinto. Cha sengithi ake ngikhulume noma ngiphawule mayelana nale nkulumo yalensizwa ekuyiyona ethi uBobo akaveze ubufakazi. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke mlaleli sekhaya ngifuna ngikutshela ukuthi ikhona ividiyo ephelele ngizoyifaka, kodwa ke ake ngiqale ngithi qaphu ebese siyalandela ngevidiyo yalensizwa ukufakazela ukuthi ngempela lento ekhulunywa uBobo angithathi lona isayidi, kodwa engazi ukuthi kukhona la engathi thanda ungaqondi khona, ngoba ke mangabe ukuthi kukhona la ukuthi uKhuzani uvala khona kufanele ngabe eminye iminyango ivulekile ebese kuba eminye iminyango iyavaleka. Kunemicimbi uKhuzani uthola ukuthi akaqashiwe kuyona esuka imkhulu futhi njengayo yonke, kodwa ke uthola ukuthi uKhuzani akaqashiwe kuyona, kodwa futhi noBobo uphinde kube ukuthi akatholakala. uBobo akawashaya amamiliyoni, shuthi uma ufika izolo uthenga amamiliyoni, abanye abaculi abashaya amamiliyoni, uZwide wathenga amamiliyoni, abanye abaculi basha amamiliyoni, uKhuthuza wathenga amamiliyoni, bonke labaculi bathenga amamiliyoni, njengoba kuwukuthi mhlawumbe uKhuzani ke okay uKhuzani uthenga amamiliyoni ke nalabo abanye abaculi bathenga amamiliyoni. Laba abanye abaculi abaqashwa ngokwama views nabo bathenga amamiliyoni. Laba abaculi abaqashwa ngokuthi ingoma ikubantu, ingoma udlala ngayo ku TikTok, ingoba nayo kusokuthi mhlawumbe ukuthi bathenga amamiliyoni noma bathenga ama views. Omayonnaise omfoka cebisa bathenga ama views, oMaganga njengoba bebizwe umbuso wamaciko bebethenga ama views nabo, noMnyovu noGcabashi oSweet bathenga ama views, bonke labo bantu ukuze bebese bayalazwa noma be recognize noma kube ukuthi makukhishwa uhla labantu abazovotela bevotele bewin ingoba bethenga ama views nabo. Okay, mhlambe kuzothiwa ngikhuluma into engingayazi, cha angiqondile ukuthi mfowethu Mhlongo ngithathe iside, kodwa elami iphuzu belithi kukhona la khona uthola ukuthi abaculi baze bekhulunyelwe bese befakwa, ngoba ke bekhulunyelwa ingoma. Isikakhulukazi uzokhumbula ukuthi umzukulu ngomunye wabaculi ebebethe ukushoniswa phansi, kodwa ke kwaukuthi uma esekhuluma kwazwakala futhi akazange azagxeke umuntu, wakhuluma nje wavoice out la ko Facebook, kwaukuthi abantu bayakhuluma wagcina eqashiwe kweminye imicimbi, ngisakhumbula noma ngiphucuza noma uyini. Okay, mangabe boza ke lo mlandeli uyaboza ukuthi kuyo yonke lento ukhala ngoKhuzani, namadombolo ukhala ngoKhuzani, nebhola futhi ukhala ngoKhuzani, kahle yini wena oyikhalela kuKhuzani kahle? Ngiyafisa ukuthi ngempela uBobo mawukuthi uzothola elinye ithuba kwenye ama podcast kube ukuthi ufike udedela ufakazi akasakhulumi lutho noma ephendule impendulo imibuzo yalabo bantu ekuyibona asebeyibuzile eminingi kangaka. Nganasekhaya angifisi ukwanda kakhulu, kodwa ke bengithi nami angithi ukuhighlight la ukuze ngibonise ukuthi lensizwa ikhuluma iqiniso. Bengakaze ngiyilandele icase yaBobo noma ke bengakaze ngi-entertain icase yakhe, kodwa ke mangabe sekukhona umuntu okhuluma into efana nale nami bengilokhu ngibuza yona sengithi hayi ngoba ke useze wayikhuluma umfo lento angisale sengikhuluma nami ngayo ukuthi cha engazi ukuthi kukhona la singabone ngasolinye khona. Mangabe ke sizidomu noma sovuma ukuthi siye nganxanye singewona amanzi, kukhona la sizosala khona, ngoba la engazi ukuthi khona into esifundzwa yona, kodwa ke engasilona futhi iqiniso. Kungani wonke ama podcast efike yena akhuluma into eyodwa kodwa angayiphendula imibuzo yabantu, noma ke akhethe ukuthi abantu alwisane nabo, engabe uveza ubufakazi bese kuthiwa hayi cha uBobo uqamba amanga, uyabo. Asikhulume naye indoda ebefake evideo. Nongizwe waqala kanje sithi kuyadlalwa sihlekwa ababethanda ukuhleka, ngikaze ngiyihlekele into yangizwe mina. Waqala kanje siloke sithi hayi ukhuluma iqiniso wenza ukuthi njengoba ngizwe ngasanqandeki nje namhlanje. Waqala kanje, so ama-donation asikwazi ukushaywa induku eyodwa kabili.
ungize walipenda igama likaKhuzani langcola ngaphandle kokuveza ubufakazi. Asikwazi-ke ukuvumela induku yesibili isiphinde noma sesikwazi ukuyikhulumela. Bobo, uma izofika ikubiza i-podcast yokuqala, wena ufonelwa ama-podcast, yintatheli zakufonela, ukhuluma udaba olulodwa, ukhuluma udaba olulodwa. I-podcast yokuqala ima ikubiza ufika ukhuluma udaba, kulungile lokho. Kodwa leyesibili ima isikufonela futhi ikubiza, that means khona okufanele ukukushintshe obukade ukukhuluma kokuqala, njengokuthi inkulumo yakho ayihambe nobufakazi kulo wesibili. Ayihambe nobufakazi, awukwazi ukukhuluma into emoyeni bese kufanele ukuthi isizwe kufanele sikholwe. Vele abangamfuni uKhuzani bazokukholwa. Vele abangamfuni uKhuzani bazokukholwa. Ngizoqala nje kwi-podcast yakho oqala owawuyibambe kuyisonto, ukhuluma nalo wamfo, angazi ngoba igama layo lalingekho kodwa online kuFacebook. Inkulumo yakho yathi uKhuzani wakuvalela wena. uKhuzani mayekuvalela ukuvalela ngesenzo sakho senzile mayelana nomcimbi wakhe owakuyigcwalisa ngo-2019. Wathi wena ngoba ungeke ukwazi ukuphumelela emcimbini, wenza ividiyo azisa abantu abakulandelayo ukuthi ngeke uzukwazi ukuphumelela emcimbini ngenxa yokuthi i-deposit awuyitholanga. Kwawukuthi wena wabona ukuthi leso senzo sakho soshiya ixhala enhlizweni kaKhuzani. Wabakubiza umfokaNdlovu oThuthana, bakubiza oThuthana, wagcina ufikile, wagcina waperform. Asasazisa ukuthi wagcina uyitholile imali noma wagcina wayitholanga. Kulungile, akuyona inkinga yethu leyo. Siza kule nkinga wena usibikele yona njenge-public. Ungabe ucabanga ukuthi uma ubeka udaba public noma esizweni uyitshethe wonke umuntu uzoyithatha ngendlela wena ufuna noma ucabanga ngayo noma ngale ndlela oyisho ngayo. Cha, bakhona abantu abanjengathi abazoyiprovoka amanga akho, bafuna ukuthi ukhiphe ubufakazi bento oyikhulumayo. Abantu abazoyilandelela inkulumo yakho ngale ndlela ukuthi la ugeja khona siyakuveza ukuthi uyageja. Kwi-podcast yakho ye-Perfect TV uthe mawubuzwa ukuthi ugay yena unjani, ngiyala ekutheni mina kahle kahle ingxabano yakho noKhuzani iqale nini, iqale kanjani. Ngesonto leli okwakucathi amasonto amabili adlulile, isonto elilodwa elidlulile kuleli alesibili, wathi iqale after 2019. Wakubuza uNtatheli ukuthi emveni kwalokho awubangena usabizwa. Wathi wena wabizwa kwimpucuzeko kodwa nakhona wafika wampintshwa, wadlala ngo-connection wakho. Kulungile, angekho lapho. Ngifuna ukuya kule u-2019 unyaka. Uyabuya wena uzothi uyabuza uManqele lapha lo mfana lo we-Perfect TV, uyakubuza ukuthi ugay kwakunjani. Uthi wena ugay wayeza kahle nangalesikhathi efundulula umjikitshelwa, wamvuma wathi wena hayi cha, hayi uza kahleke lo mfana kaNgcobo. Akhona amavidiyo akho uza kahleke lo mfana kaNgcobo ngalesikhathi efundulela umjikitshelwa enanivalelwe naye umjikitshelwa. Wawusuvalelwe nomjikitshelwa futhi wena, hayi ukuthi kanti uKhuzani ukuvalele after 2019. uKhuzani wakuvalelwa way before nje kusaphila umjikitshelwa futhi hayi nokuthi esaphila umjikitshelwa, esavalelwe nomjikitshelwa. Wawuvalelwe nomjikitshelwa wena. Abantu ocindezelwa nabo la, wena akusacindezelanga uKhuzani after 2019 futhi. Akusewona u-2019 after igcwalisa futhi, sawa ucindezelwe wona nomjikitshelwa futhi. Asinandaba ukuthi uthoge bake kwenjani ngoba umuntu, mina ngiyamazi umuntu mayisuke enamanga noma umuntu esuke ene-agenda eqhubayo bese ebona ukuthi kunabantu abamprovokayo, uyazama ukuthi adukise umqondo wabo. Yonke lento usuyikhuluma ngoge, usuthuka abalandeli. Sikujwayele-ke thina ukuthukwa, ngisho ngasibiza ngani, sesabizwa ngamaphara, sabizwa ngamadixa, sabizwa ngayo yonke into. Naleli lakho futhi lempukane kulungile, siyalamukela futhi nalo, as long uzokhipha ubufakazi wena bento oyikhulumayo, ungafuni ukuduka isizwe kugcine kutrenda le nkulumo oyikhulumayo, oyikhuluma ngoge ukuthi benzani, bayantshontsha iy'mali zokhulubuse, babe magadi okhulubuse. Asinandaba nayo yonke lento. Yonke lento igama likaKhuzani likhiphisa yonke lento oyikhulumayo. Yini usufuna shintsha ifocus? Sisala ekutheni
Bobo, khipha ubufakazi, musa ukufuna ukuhamba ushaya abalandeli. Umculi wena, ungathi umuhlula umculo ufuna ukuyoshaya abalandeli. Abalandeli balwela iqhawe labo, ekutheni iqhawe labo musa ukulithuka ubufakazi bungekho. Beka ubufakazi buhlehlisa abalandeli abalwayo abalwi futhi bona njengale ndlela osushona usufuna iy'namba zethu, sekufanele kufonelwe wena manje kusendwa ama-location. Kahle Bobo, ilula lento. Beka i-location yobufakazi wena, beka ubufakazi bokuthi uKhuzani uyakuvalela. Iyona into esiyifunayo leyo thina, asifune kulwa nawe. Ukube besifuna ukulwa nawe sasiyokusukela uKhuzani ungamthintanga, kodwa ngoba uthinta igama likaKhuzani, iyona into esuse thina la kade sikhona sanamathela kuwena, ngoba thina besinganakile, besingakwazi nanokuthi ukhona. So Mhlongo, musa ukuhlulwa ingoma, shaya ingoma uthule nobufakazi, bese siyabona noma bese liyabona-ke izwe ukuthi cha, uqinisile kuMhlongo, nayi ingoma ekuyona ubufakazi. Iyiphi le ngoma uthi ufuna ukuqashwa ngayo, ingoma ungayibekile etafuleni? Uwena wedwa nje Bobo ongaqashwanga. Impucuzo-ke wona wodwa nje umcimbi owubona ukuthi uma ungaqashwanga kona uyavalelwa. Amarali angakini, umasipala wangakini awukubizi. Ubizwa obahubhe le, ubizwa othosa lekhansela, awubizwa wena, ubona uKhuzani nje okuvalele. Awu, wezwa nesivalo ubuKhuzani. Ube kuyimpucuze kodwa wena umcimbi. Ukhala ngamadombolo, ukhala ngama-feature, ukhala konje yini lenye okhala Nkosi yami, amadombolo, i-feature, ukhala nge-team yamaskandi. Ikona kuphi kahle Bobo okudingayo? Ukucula, ukudlala ibhola, ukudla amadombolo, ikuphi okufunayo? Akuculwe Bobo, akuculwe mfoka Mhlongo, akuculwe. Izonilimaza bafowethu imidia izonilimaza, ngoba lento oyenzayo Bobo ayisalimazi wena nobudlelwane babalandeli kuphela, kepha isilimaza negama lakho, ekutheni wonke umuntu uzokusaba ukukuqasha wena. Wonke umuntu usezosaba ukukuqasha ngoba wena yonke inkinga onayo uyagijima uyotetema kwimidia, uyagijima uye kuma-podcast, uyophosta ko-Facebook, ufuna abalandeli balowo muntu, ufuna ukubashaya. Lutho-ke, lutho mfoka Mhlongo, shuthi uyosiqeda izwe leli ngoba phela uKhuzani usekwizwe lonke leli. Uma uqeda ngomhla ka-1 udlule Nkabi yami ubheke eMkhomazi. Uma uqeda eMkhomazi bazokubiza abanye, kepha bakamaphumulo noma bakuphi, mina ngiseMkhomazi. So nje kushuthi nje hayi, usazoqiqa mfoka Mhlongo, ushaya nje ulahamba usilanda ushaya, ngoba kushuthi wena kunokuba uveza ubufakazi, unamandla ukuthi wena ushaye, musho ukushaya. Khipha ubufakazi bokuthi uKhuzani uyakuvalela, ufakazi obusifunayo. Sikhathele yinini.